Hostel. Yazi into engichaza ngehostel ukuthi ufika umfana kodwa uthi usuhlala ngaphakathi uba insizwa ufundiswa inhlonipho. Uyazi into engiyithanda ngehostel wena bhuti ukuthi yini ihostel liyakwazi ukuthi liphendule umfana limenze abayindoda. Abayindoda. Abanye abantu babanoyika ithatha ihostel nje ngentembe kanti into enjani ihostel webhuti? Into enhle wena baba. Abanye abantu banakho ukuthi uma ngabe bebuka ihostela belibuke njengentembe uyabona kanti thina liyakwazi ukuthi lisikhulise njengeinsizwa ngoba siyadodisana ehostel. Into engiyiqaphele ngehostela ke manje. Hayi ungakhuluma ngathi uya DJ wena mfana ungasenzile ungathi khuluma kahle uthini? Khuluma kahle mfana. Ihostela leli madoda. Awumele ulidle la simele udle impungu. Ukhuluma amasimbi uhlekana. Uhlekana yikho konke ke lokho engikufunde ehostel ukuqondisa nje umuntu ngimfaka endleleni phela indlela okukhulwa ngayo le hostel. Wena balo zala ozala sonela la bengisacela uhambe uyongithengela drink lapha imali sebenzise yakho ehostel angifika ngenaso isibhamu nekhumbi kodwa insizwa zangifaka ebusizweni lento ade ngiqeda kuyenza la imfundiso zasehostel. Ekuyaphilwe hostel. Nawe ngihalela ngesibhakela inkinga ngiyakusaba. Uyabona nje nami sengiyisangoma. Sengifike eGoli ngazama impilo. Awusona isangoma. Awusona nje isangoma. Awahluphapha. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Uyayibona le niwindi liphihlekile lapha. Oh yeah. Ngoba iwindi liphihlekile lu 1000. Bese ukuthi le ngala eceleni. Uyayibona le nomnyango lo brown. Ngiyibona. You 1.5. 1.5. Yeah, ungathi 1.5. Hayibo. Wendoda engithi ngiyaniqeda. Wena uzoqhashisa abantu ehostel. Ukhohlakele. Uyazi ubonile. Wena kuyisiphuphuku ke wena impela. Wenza ukuthi uzacatsha. Leave us. Endoda phaphama ndoda. Hey, phaphama mama. Kanjani mangabonza kanjena ngoba uyabona ukuthi ngifuna ukuhlanganisa imali ukuthi samsophuza. Awukadla ngoba cishe ngakubulala ngobuzo ngesicelo. Hayi ndoda. Hey wendoda wasala. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Welikaze lonke bhuti. Yamfana. Yazi ukuthi ungangibizi ngomfana wakho. Ungalingi uyenze lonto le. Okay. Yeah. I'm fine. Lalela ke ndoda. Ngithi mina kuwe ngisanda kuthola icall lapha ekhaya eBamshela. Bangitshela ukuthi izinkomo zami ezu2 zihambe nezikhukhula zaze zashona unfortunately. How? Yazi webhuti mawusathinta indaba yenkomo kufika inhloko kimi awuyithanda inhloko. Oh hayi ngiyayithanda impela. Yo kunjalo makhosi kunjalo bathi bayayithanda. Yazi webhuti uma kancane ke ndoda usuqale nini manje ukuhlola wena? Webhuti awukahle wena. Ngiyahlola lana ngiyazama ngikhohlwa ibhayi lami ngiyazama la. Hey wendoda ngizoactivate ikani ngikushaya ngegqomu. Ngikushaya ngegqomu. Awule 1000 la bhuti. Ngicela 1000. Ngifengihlolela ngicela 1000. Yazi nje njani? Ngicela umela ngiyabuya yezwa. Ngiyabuya nje manje kancane ngiyabuya manje. Ungishaya. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Ukukhulela kaZulu nokudodiswa yinsizwa kwakuhlezi kuyisibusiso ngoba mina ngisoze ngayithola ngisothandweni nomuntu wesifazana onengane. Khalela isibhamu ke manje yazi mina ngiqini ngifike ngimithise wena mase ngiyahamba ngiyolobola enye ingane mase ngiphinde ngiyabuya ngiza kuwena ngizokucela ukuthi ube unkosikazi wesibili. Ngifuna ukuvula iqembu lebhola ke manje ngibe ucoachar noma iqembu lesicathamiya noma ngihambe nezinja ngiyozingela. Ngabe sengumpetha ke kwezekhilikithi ngabe sengiyona yini mangase ngibeka imithi edolobheni kanye nezikhumba zengwenya ngihlolela abantu ngihambe ngibaqhweba. Manje wena mubiza ungitshele. Ucabanga ukuyenza njani yonke lento le wena mfowethu?
cabanga ukuthi ngabe ngiyochatha kugumede mhlambe ngizogezeka kabusha ngoba ulala nanomfana weAvanza. Mina wamenza inursing ngemali yami security bonus. Hayi ubukhumbule mfowethu ukuthi awunalutho wena udabukele nayi anti uhlala nami phela lapha block 10. Benginduna mina emthwalume Mhlawumbe sesingakhuluma ndoda wake up umfazi wakho akekho. Ngithi uthi ngithini kwani? Umfazi wakho akekho. Bangithi into engibale senze manje ukuthi sele kuba Dlamini ambo oqinisa kuzwazi ukuthi uthola uzandile lo ngale odayise ejuba. ngidinga ucatha usiqolela liwiki. Samba likho indaba zeqolela liwiki la samba. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Ndoda. Ela inkosi. Simakade sesulu. Ngicela uNkulunkulu ungihlehlisela abangani ababi. Abangani abasakanayo abade asamsodli babo. Awushonele. uNkulunkulu wami Jehova mdali wezulu nomhlaba. Ngicela uNkulunkulu wami unginike abangani abaqoka kahle. Sis man, unginike abangani abanyanyisayo. Ngiyacela uNkulunkulu wami simakade. Simakade sesulu. Ngicela ungilethele abangani abagezayo abanuka isihlama. Jesu. uNkulunkulu wami simakade sezulu. Ngicela ukuthi man ubani uhlama bhuti? Wena nokusihlama uzokwenzani? Cha ngokushaya ngezulu. Uzongenzani? Ubani uhlaba? Uzongenzani? Hayi mina ngiyachazela. Uzongenzani? Ngiyachazela. Uzongenzani? Ubani uhlaba? Shaya ngezulu mina. Shaya ngezulu. Yazi njani ngicela ume lathi. Yes, kancane nje, kancane ngiyabona manje. Ufuna ngibulala. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko.